Bona bangisho mhla Uthi ngifuna ukufezeka iphupho lami. ngifuna iphupho lami lifezeke. Sabatshela ukuthi ukhulu wami nogogo wami bathi ngizokhuluma nogogo. Salokazi umuntu wentanda sithi ithakazelo Mondlo uyintanda. angazi thini manje phansi ebhulise phansi yo sikobe ikhanga sikobe izazi lento lephansi Isalukazi esigoba kanjani amakhasi sikobe izazi sehlula amanye indoda ehlula amanye. salokazi ndo Uyakuthatha ithakazelo zakadabula ezakaKhifilisi zonke lezi famous ngoba ngiceda ushayizo. Inhliziyo zibovu indoda egobezile. Abonomhoyi nabo kanjani nabo bani nabo mani